Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkezi. Lami igama nguMfezo Ngithuthunga Khumalo bathi ila sibona amagomede. Ngane kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela nje shuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke okuhlongoza ukuvusa imoto yomculo ongasekho ibhova likadikadika kwakhe uKhulekani Mgqumeni Khumalo. Le nsizwa yadlula emhlabeni ngonyaka 2009 emva kokugula-ke. Laphana abalandeli sebehlukene laphana-ke bahlongoze ukuvusa imoto yebhova. Khona okokuqala sibone ividiyo efana nalena la khona umlandeli okanye owayewumlandeli walo ibhova kadikadika ekhuluma udaba lokuthi-ke kumele abalandeli noma babethanda ibhova bahlanganise bacobelele esivivaneni lapha nokuhlanganisa amasenti okwazi ukuthi kuvuse le moto kwakungeka emgqomeni ukuze ukwazi ukuthi-ke ilekelele laphaya nalaphayana ekhaya la idingeka khona le moto. Uchazile ukuthi yayithandwa ngabantu uma ngabe ifika kusukume ngisho isalukazi esinedolo ngenhloso yokubona umculi ayemthanda kakhulu uMgqumeni. Angizukwanda kakhulu kodwa isikhulumi esichazile ukuthi sasiwumlandeli omkhulu webhova likaDikadika sibeke kanje. Sanibonani nonke sizwe sikaMaskandi. Ngabe umculi, ngabe umlandeli. Ngiyathobeka, ngiyacela, ngicela ningiboleke nje indlebe kancane. Bafowethu nginombono eh oyisicelo ngemoto le kabhuti uMgqumeni le ngiyibona iphakile lapha ekhaya kubo ngicabanga ukuthi nje-ke siyayibona sibaningi ngoba inovela nje enkundleni zokuxhumana ngiyishuthile ivele. Bafowethu ngendlela loya muntu loyana akasebenza ngakhona endimeni yomculo eh nangendlela akaba negalelo elikhulu ngakhona yize uNkulunkulu amthathe esemncane bafowethu nginesifiso sokuthi nje sibambisane umuntu akhipha kanakho noma ngathi ukhipha u-10 rand loyo 10 rand loyo sihlanganise sikwazi ukuthi silungise leya moto yakhe ibuyele esimeni. Leya moto leyana yayithi uma iqhamuka leya moto kusukume ngisho isalukwazi esase saphathwa yidolo esesaxhuga sixhugele siye ngasemnyango singasaboni nasemahlweni sicika amehlo sithi bathi abami ngifuna ukumbona nami lo mgqumeni wenu. Loya muntu loyana wayesebenze kakhulu endimeni yomculo yebo washeshe wahamba. Ngicela nje ukuthi simkhombise uthando abomndeni wakhe nehlobo zakhe akaze besho ukuthi sebehlulekile ukwenza lokhu kodwa nje ngizwa nginothando eh sikhombise nje uthando ukuthi nje sasimthanda kangakanani. Khona abantu abaningi kakhulu abaphumelele emculweni kamaskandi namhlanje, abanye aseba abaphumelela, abanye abangasekho emhlabeni, abanye abasekhona, kepha ngegama lakhe loyabhuti loyana. Ngiyacela nje bafowethu, ngiyacela ukuthi sibambisane sikwenze lokhu. Umuntu akhipha kanakho siphose sivivaneni, kuthathwe leya moto leyifakwe panel beater ilungiswe ibe right ibuyele esimeni, ithathe iyopakwa ekhaya ibasize lapho la izobasiza khona, kube yiyona moto ezoba isikhumbuzo sakhe ngoba angicabanga ukuthi akusekho okunye ekusangathiwa mhlawumbe siyakwenza maqondana naye. Ngiyacela bafowethu, ngithokozisa kakhulu ukuthi nemibono eba khona eminye kube imibono kodwa ehambisana nalokhu engikucelayo. Kuyisifiso sami ukube kuthiwa nginamandla awanele ngabe ngiyakwenza ngingedwa, kodwa ngoba sasimthanda sibaningi ingakho nami ngiphosa ebandla ngithi asikunqakisaneni sisonke. Ngicela ukuthi siyilungise leya moto leyana ibe yile nto umnikazi wakhe ayishiye iyona simkhumbule ngayo. Ngiyabonga. Hhayi-ke ngiyethemba uzwele le nsizwa ibeka laphana-ke ukuthi le moto kumele ilungiswe, kumele ivuswe for ukukhombisa uthando esasithanda ngalo umnikazi wayo le nsizwa engasekho ibhova likadikadika isilomo somculo kamaskandi baziwa ngokuthi inkosi ikamaskandi. Angazi kuzokuthini mhlawumbe olwakho uvo ngalolu daba, mhlawumbe ubona umbono oqhamuka le nsizwa uphuse ngempela okanye mhlampe indoda nendoda ayizawalazele lapha nizivusele into yayo. Mina ngizofisa ukuzwa olwakho uvo ukuthi wena mhlampe luthini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngila sibone ngane zakwethu sengiphuma njena kodwa ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo olandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Stay blessed. Sengezweni.